Kaze yaphi ke le bhaka? Anyoke ngizwe-ke namhlanje. Sanibonani majita. Ngicela ukubuza vele ningamajita la eroundini. Bhalisa amapasi noma khona wakushaya le ndawo uphuze. No kahle kahle ngize kwi-girlfriend yami la eroundini. USibahle wakwaZulu. Hey, manje siyajwayeleka-ke la. Inkinga ifoni yakhe uthe iyacima. Kukuphi vele kubo la? Hey, uyaqhubeka lo lova lo. Inkinga yami leyo majita eish. Angazi ukuthi ngize kanjani. Eish. Yazi yabona. Hayi angazi ukuthi senobona lapho ukuthi wenza kanjani. Ya, you Ayikahle. Hayi ngizobona bafethu la. Bebhema ababhemayo. Ya. Ayilula lento baba. Awuthi ngimkhombise. Akubi. Awuthi ngikukhombise-ke baba. Khululeka uma usuphethe mina uthintwe umuntu la. Ubukhombisa ukuthi intambo ebuya mhlawumbe usuka kude. Yabona-ke mfethu, ubambe ingane ecephu kakhulu la erawundini. Akekho umuntu obambele ingane la erawundini. Hey. Hey madoda. Kahle kahle lo mfowethu ukhona umjitha oyibamba kudala yabo. Kodwa zange azayinuke. Hayi kodwa mfana uyayibhayisa lo mjitha loya. Asho kanje. Hayi uyayibhayisa. Hayi, asimiyeke. Awungitshele, kukude kangakanani kwaSibahle? Hayi wena mfowethu akude kakhulu ngoba ukubona nje lolu donga lolu. Hawu wanenhlahla nangeqhamuka yazi. Hayi wena lehla yeke indaba yakho wena. Buka umjitha secishe wahambela ubala manje. Ngiyabonga bafo. Awufuna ukubona ihug ukuthi ishaya kanjani? Hayi ngiright mfowethu, ngiright mfowethu. Yazi ngilalela. Awusalusumi. Usubamba la mfethu, uzobona ukuthi wenza kanjani. Ukubuke nje ihug ukuthi ishaya kanjani mntwana, right? Yeah. Sho mfethu.